inkondlo kuphela eyofakazi. Uma kwenzeka nihlangana nalo endleleni nilwazise, ngiyalikhumbula kepha inkumbulo iwukudla esekwajwayeleka, izikweleti ziyisiphuzo emzini wemizwanyana nani enisalifuna nibolekeni kwabanalo uthando sekwaba yisilwane niyosigcina ezinganekwaneni zingane zami. Lo mlando kamufi uyincwadi yesimemo somshado, la khona inkohliso yoba ifinya ngendololwane emzini kaNothemba. Namsukwane izinkukhu sezindizile, nibobamba usiba nibhale izinkondlo nizihluze, nibhale imlolozelo nizame kaningi ukulifanekisa. Lona liyanazi pho-ke nina senolazi kanjani ngoba izolo ngihlangane nalolu thando ebeselulude lulidala kangaka mina selingazi. Olungixoxisa indaba endala engathi siyazi sobabili, lungibuka ngamehlo enkumbulo. Nakhu mina ngimangala ngitshena ingqondo ukuthi awumazi lo muntu, kepha inhliziyo ilokhu igida ishunqisa izintuli ithi njengoba ingeke isakwazi ukuqhubeka nokuthi lokhu iphampa igazi ingekho eduze kwayo. Ngiyibuze ubekephi sonke lesikhathi, ithi yona ayisebenzi ngesikhathi kepha iphila ngokudla imizwa nayo seyilokhu idakiwe, nezandla zilokhu zithumela umyalezo, zibhala incwadi, zitshene izinyawo ukuba athi zeme ukusondela eduze kwakhe ukuze zona zizokwazi ukuthi zithinte isikhumba sakhe okanye umphethe wengubo yakhe, kepha izinyawo zona zilokhu ziphakamisa zifaka isicelo sokuba zisafisa ngathi okungenani zinganyathela udaka. Ngalesikhathi amadolo elokhu nayo eqala elokhu ebalisa ethi sekukaningwana elokhu eguqiswa, ngalesikhathi kuthandazelwa ukuba kutholakale luthando. Uma selitholakele kungana nganikwe imvume yokuba phinda guqa namanje ngaphambi kwalo ongenani abongeka umdali kwenkosini ukuthi lento eseyithandazele iminyaka asekwazile ukuthi aphinde futhi akwazi ukuthi ahlangane nayo. Naka futhi nawona amadlebe olokhu ebhala nawo indaba, yabhala indaba engayiqedi ethi leli phimbo kangiqala ukuzwa, kepha amehlo athi yebo umfanekiso ngiyawukhumbula, kepha ukuthi ngangubonaphi angikhumbuli. Ingqondo ilokhu idideka kaningi, awu lolu thando selingazi kangaka. Awunangu nomlomo nawo lokhu ubuza ukuthi konje kwakuyinini mzukwane sihlangana mina nawe, kepheleke ebuza ukuthi awukhumbuli ini sasihlele endaweni ewukuthi senza into ewukuthi, kepha yonke leyo nto iyakhumbuleka ukuthi kanjani nami kangazi. Awu lolu thando selingazi kangaka. Wase wathi umbuzo-ke, engabe kuyenzeka yini ukuthi uthando uphile nalo isikhathi eside kepha nina ngamehlo ningabonani? Noma kuyenzeka yini uthando lakhiwe kunye nawe uphile nalo uhlangane nalo mhlawumbe kuphela emaphupheni uthi usulibona ngamehlo kube sekuyinkumbulo ukuthi nina nobabili nake nahlangana ngesikhathi esiphambili? Inkondlo kuphela iyufakazi.